Yes. Yang ada spiritual. Kikana penehi. Yang ada jalan. Kikana hari jual. Yang ada operation. Kenza operation. Yang ada operation. Kenza operation. Ikaze liphumana. Maria tswa. Ikaze elingaqubuki. Maria sayemi. Ikaze elinami. Maria sayemi. Elopha ubusuku nemini. Etswa musulu mutya. Ngiyastopha namhlanje. Yebisa. Sebenza uyisa amanzi apha. Amanzi yakho. Amanzi abilayo uyisa. Benza wena. Uma esebile. Sebenza uyasetshenziswa. Wasebenza. Lento ehlula dokotela. Thana malani. Lento ehlula dokotela. Malani na. Igazi lophayo. Ehlula dokotela. Yastapa yashaza yastapa. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Wena salt. Wena letswai. Wena salt. Wena letswai. Awungabe usawuthi wasemhlabeni. Usikaba letswai na lefatsheng. Ngiyaphosisa Ke o hlola fatshe. ngamandla engaphimwe Ka matla ke a filweng. ezweni likamoya. Lehodimong. Ngiyabonga baba. Ke a leboha ntate. Isipho wapha sona. Mphileng yona. Ngiyabonga baba. Ke a leboha ntate. Ubufakazi engizobuthola. Baki bo ke tlo bo kereyang. Wena sawuthi. Wena letswai. Wena sawuthi. Wena letswai. Wena sawuthi. Wena letswai. Sebenza kulo mzimba. Sebenza mmeleng wona. Sebenza kulo mzimba. Sebenza mmeleng wona. Mabaphila abantu. Abaphila ba. Mazenzeke izinto. Ha di etsehele. Mazenzeke izinto. Ha di etsehele. Ngifaka lo sawuthi. Kenya letswai lena. Ngithi phila mzimba. Ke re phela mmele. Usela kancane. O tsosa hakahle. Sekahle. Abanye beyothwala ngizokufa. Zamane o rwala le tlo shwa. Ngithanda ukuyothwala. Le rata ho rwala. Ngilande inyoka indeki. Le lata e dinoha. Ngilande igubhu engaka. Le lata dikubu. Ngizokufa. Le tlo shwa. Isithwalo asihlangani nethonga. Ho rwala ha o kopane le badimo. Ngamanye hamba nothwala. Yabona thina siphilisa ngento eqinile. Re phedisa ka ntho e sekolo. Awusebenzi ukuthi la ekhaya. Ha o sebetsa sehlare. Usebenza ngobizo. Ke sebetsa ka pitso. Somandla ngiyabonga. Modimo ke a leboha. Ntanami uzawuthatha la manzi ezwa. Ka nka metsi ana. Uhlale phansi. O dule fatshe. Uwaphuze nakhethile. O a nwe jaaka teng. Ufuna umfakazi omzima. Ke batla bopaki bo boima. How many days off? O na le nako e kana ka botswa madi. Ulanda iveki lesi-3 manje. Beke ya boraro. Ukopha ukonqamuka. Ka tlogago. Ya uhambile sewubuya esibhedlela. Kodwa still anqamuka. Ha eme. Hamba uphuza la manzi. Sa mo nwa metsi. Hlale phansi. O dule fatshe. uNkulunkulu abe nawe. Modimo a be le wena.